ngaba nendlela enzima, izindlu ezimbili izifungo ziyamlandela. Wonke umuntu ufuna uthando lwakhe, kodwa inhliziyo yakhe idonsa nhlangothi zonke. Izinyembezi zifihlwa ebusuku, emini uhleka njengokungathi kulula. Ubaba, indoda, isithandwa futhi, kodwa impilo yakhe igcwele izimfihlo. Kuthiwa uthando luyakha, kodwa lungaphinda luphithise. Uma izinhliziyo seziningi, ubani ozohlala emamatheka? Jonasi, waJonasi, uthando lwakho luhlukanisa imizi. Jonasi, ngoJonasi, ngobani ozowina kule ndaba yakho? Uthando alukhethi muntu, lushiya amajebe ekuthendeni. Uthando alukhethi muntu, lushiya amajebe ekuthendeni. Abafazi bayabekezela, bayakhala, wonke ufuna indawo enhliziyweni yakhe. Izithembiso ziningi njengenkanyezi, kodwa isikhathi asanele kubo bonke. Izingane zibuka ubaba wazo, zifuna ukuthula ngaphansi kwekhaya. Jonasi uzomuhlanganisa konke, kodwa impilo ayimniki lula. Nkulunkulu msize ebindlela, namazwi akhe abe nokuthula. Ngoba uthando ngaphandle kweqiniso lushiya uhlupho bungapheli. Jonasi, izwe libuka zonke izinyathelo zakho. Jonasi, Jonasi, ungalahli inhliziyo yakho. Noma izivunguvungu zingavunguza, khona ithemba ekuseni. Jonasi, Jonasi, indaba yakho izohlala ikhunjulwa. Ngoba uthando alukhethi muntu, lushiya amajebe ekuthendeni. Ngoba uthando ayilula kuJonasi, lushiya amajebe ekuthendeni. Wonke umuntu unesahluko sakhe. Woza asikhotshele ndaba.